Sanibonani, welcome back to my channel, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in, wakhohlwa ukusubscribe, ulike video, ushare video, usibukele nama-ads inkosi yami ngabe yaqhamuka-ke. Ngiyaxolisa kakhulu bafowethu, imvula iyanetha ishaya lokhu iyashaya ongangokuthi mhlambe kuzozwakala umsindo wemvula. Nami ngizozama ukuthi ivoice yami mhlambe ingathi ithi ukuba phezulu, angazi bafowethu, because it's been raining for days now. For days bafowethu, but anyway siyayibongela imvula bekushisile. So now kule video ngizothanda ukuthi ngikhulume ngodaba lukaChidima. Sorry. So uChidima Adetshina le ntombazana okwathiwa izalwa ke ubaba wase Nigeria nomama wase Mozambique. Samkhumbula uChidima bafowethu wajoyina uMiss SA ekujoyineni kwakhe uMiss SA. I think ubesenza kahle ke kwathi lapha ekugcineni kwase kusiba nezinsolo zokuthi why uChidima unwe Adetshina, something like that bafowethu. Abantu baqala ukubuza ukuthi ngabe this girl she South African or she is Nigerian, something like that. How can we have a foreigner when it comes to a competition in South Africa, because you have to be a South African into kanjalo bafowethu. Wasekuqala ke manje ke umsindo wegama likaChidima, abantu basola ukuthi but akuna Chidima Adetshina eMzansi, mhlawumbe lo muntu wangaphandle. So mangabe umuntu wangaphandle ungenelela kanjani umncintiswano special ofana nje noka Miss South Africa? So kwasuka umsindo ke lapha wagcina ke bafowethu sokungena beHome Affairs siphenywa ke uChidima wagcina sekuthiwa ukutholakala ukuthi ke uma wakhe wathola umazisi ngendlela engafanele. Kwaba khona umsindo wabakhona bafethu, ama videos wenzile niyazi nani uma unga scroll down upgoda ama videos akaChidima. Into ikanjalo ngangokuthi kuthi umsindo somkhulu wagcina uChidima ke eseyeka ke le competition waphuma kuyo uMiss South Africa. Wasebizwa ngabe Nigeria. I think abe Nigeria baphatheka kabi because they knew ukuthi that is their girl. Basebezwile ukuthi le ntombazana kuthiwa izalwa ngubhuti ongumNigeria. Basebembiza uChidima. Siyakhumbula ngenza ivideo nginitshela ukuthi bambhalele incwadi bathi mangaba bakufuni ngapho iza ngapha uzojoyina ke uMiss Miss Universe Nigeria, I think so. Bebe no Miss Universe Nigeria that side. Basebembiza uChidima ukuthi girl, we are very talented, unayo lento kuwe pageantry and all that, so come this side uzojoyina abanye nampa benza i-competition yaka Miss Universe Nigeria. Ingakho uChidima waselwamkela ke wamkela isicelo sabe Nigeria njengoba bembiza nje. Sambona ebabhalela ethi I am accepting the offer, I am coming. Sezokuthi uhambile uChidima osese Nigeria wayongenelela le competition yaka Miss Universe Nigeria, and guess what? She became the winner of Miss Universe Nigeria. Kwaba uyena oyocompete kwelase Mexico Miss Universe 2024. Sasiku 2024 unyakenya, right? So uChidima yena ukucompete kwakhe eMexico wafika nangale bafowethu wasebenza kahle kakhulu ngoba wayetrenda, and mina ngangishilo ngathi as long as abantu bemenza nje uChidima etrenda bafowethu uzowina. Sokungenzeka awine ngoba phela kufana nje nokuthi siyampromote everywhere kwakuyiChidima nakwamanye amazwe sekuyiChidima Adetshina. Wafika eMexico wasebenza kahle. She became this is it the first runner up or second runner up, something like that. Wasebenza kahle kakhulu bafowethu wabu number 2. I think that she was the first runner up if I'm not mistaken. I'm sorry because lento angiyifundi ndawo ngikhuluma from my mind, right? Waba i-first runner up. Imagine compete namantombazana akuwo wonke amazwe. uChidima she did wow bafowethu, wawina iNigeria happy ijabulile. So kwakukhona kumsindo ukuthi lana ngasemzansi babekhala ngokuthi uChidima ke umuntu oyena yena osecaleni ngendaba zezincwadi nguma wakhe akuyena uChidima, ngoba uChidima phela ngesikhathi kuyenziwa leyo ID lawo ma birth certificate wayengumntwana, wayemncane, wayesanda kuzalwa. So kuthiwa ke incwadi zakhe iID yakhe wayithola yenziwa mhlawumbe ngeID yomunye umuntu, like unlawfully so, right? Benzela uChidima ke ibirth certificate. So umama kaChidima naye iID anayo yenziwa ngendlela engafanele, you know what I mean? So that's why ke kwakuthiwa ke okay, umuntu onecala ke nomntana onguChidima, umuntu onecala ke ngumama kaChidima kuthiwa nguAnnabella Rungo, right? Sabona nje yonke lento engathi yathula bafowethu. For me ngangithi nje sekuphelile, ngithi hayi le ndaba kaChidima since siwahamba sase-Nigeria mhlambe noma wakhe wavele waphuma kuleli wahamba waye eMozambique ngoba uma kaChidima wayethe yena she is South African, and then baba kaChidima she is Nigerian. So uChidima uzithatha njengokuthi naye she is South African, since umama phela kuthiwa kumele ube yi South African citizen when one of the parent
is a South African. So umama kaChidima wayethena she's South African, right? So uChidima waloke no I'm South African, you know, abantu bethi ayibo kodwa nje ngathi kuthi uma wakhe uqhamuka le kwela seMozambique. I think baqala ukuphenya ke mhlambe iHome Affairs namapolice antuntu baqala ukuphenya ke bafowethu bathola ukuthi no lo dade kozala uChidima owaseMozambique kahle kahle ukuthi idea ke wayithola kanjani ayinama ngazi bafowethu kodwa ke leyo nto yamfaka enkingeni umama kaChidima. So for me I feel like uChidima uyena oqhubeke fa kuma wakhe enkingeni bafowethu, like honestly speaking kwakumele nje avela nyamalala uChidima mesazi ukuthi incwadi zikama wakhe azikho right, kwakumele nje avela nyamalala emphakathini aphuma shiye yonke into kwayena uma kaChidima if you knew ukuthi incwadi zakho uzithole ngendlela engekho right usubona ukuthi umntwana uyaphenya kuningi ngomntwana, you know your ID uyithole unlawfully, wayibelekehlele eMzansi wayibelekehlele eMzansi sazi ukuthi ugangile ngoba uzoboshwa phela ngoba what you did is against the law, right? Kwakumele kabuyele ekhaya eMozambique bafethu, but no ugirl she decided ukuhlala. Mina ngangizwile ngesikhathi uChidima ecompete eNigeria ama video labantu bethi kubonakala uma kaChidima eNigeria, so angazi mhlambe wahamba wasupport ingane yakhe eNigeria wabuya wajika wezemzansi ngoba kwakhulunywe nje ukuthi ama-ID wabo aphuciwe ntontontoni kwakukuningi laphana. Mina I ended up not understanding ukuthi babathathela ama-ID bawakhanselile mhlambe ama-ID wabo ama-passport wabo what's happening, you know what I mean? So but sengizibuza ukuthi manje mangabe umama kaChidima uyakhona ukuyo support uChidima eNigeria angene eMzansi eNigeria uhamba ngaziphi incwadi unless unazo nezaseMozambique mhlawumbe uhamba ngezaseMozambique, I do not know. Ngangiyibuza lokho bafethu, so kuningi ngoba phela izinto online siyazibona but we do not know. So izolo lokhu sizwile ukuthi useboshiwe umama kaChidima abantu bethi hayibo this girl she was still here ngoba usasemncane phela umama kaChidima uChidima di 2000, right? So uma wakhe kumuntu usasemncane I guess even younger than me, like she's still very young. So ubesazi ukuthi like after yonke into makaChidima she continues to stay eMzansi ayugela ke ko serious ngoba kuthi ubehlala nengane kaChidima ngase Cape Town. Zolo lokho besizwile abantu beposta la bethi kubonakala uChidima eCape Town kunabantu abambonile ehlezi nabo girl endaweni ethizeni ugirl ushuthi ubuyile eNigeria ukhona eSouth Africa abantu bathi guys Chidima was spotted somewhere in Cape Town. Mhlambe yona into enza ukuthi amaphoyisa manje aqala ukudingele Cape Town ngoba bamtholile uma kaChidima eCape Town and she was arrested. Wonke umuntu manje uthi uChidima why efaka uma wakhe enkingeni. Uyazi ukuthi kunecala kunomsindo ngaka usahamba lapha eCape Town whining and dining, uyazi ukuthi kodwa ukuthi niyaphenywa as a family and then you are whining and dining outside there. Bathatha amafoni abantu bamshutha uChidima bamposta but guys we spotted uChidima somewhere eCape Town. Mhlambe into enza ukuthi abomthetho baphakame babhekele umama kaChidima eCape Town ngoba bebevele kushuthi bebevele belokhu bemfuna bengamthola ngokuthi uChidima manje abonakale kwela seCape Town ndaweni ethizeni bavele bazi ukuthi bangadingela kuphi. That's when uAnnabella Rungu was now arrested kuthiwa useboshiwe umama kaChidima and uChidima she is back to emphakathini in the public ngomsindo again. Abantu bethi why are you putting your mother into trouble? Usephinde waba ke undaba mlonyeni ke uZima uChidima ke adechina kulandela ukuboshwa kukanina ke ngempela sonto ngezinsolo zokuba kuleli ngokungemthetho ngifanele sibonke bhengu kaso lezi uChidima ke waqala ukugqama ngesikhathi engenele umncintisane kaMiss South Africa kwasuka umsindo khona babekhala ngokuthi uvunyelwe kanjani ukungenela ke lo mncintiswano ngoba ungowase Nigeria ngoba uChidima uqhubeke wathi yena she is South African, right? She was born here wakhulela lana, so she takes herself as a South African. Abantu bathi hayibo ubaba kwase Nigeria wena uya Nigerian. Wagcina ehoxile ke kulo yamncintiswano waya eNigeria lapha afike khona anqoba khona isicoco sika Miss Universe Nigeria. Umele izwe la kubo ku Miss Universe eMexico lapho aphuma khona isibili. So ngempela sonto komnyango wazasekhaya ukhipha istatement uveza ukuthi ubophe unina ka uAnnabella Rungu eKapa uthe amaphepha akhe okuba kuleli ahoxiswa ngoSeptember, something that I said I think ngeza something about her ID done. So ngoSeptember kinyakenye ngemuva kokuthola ukuthi uwathole ngomgunyathi nokwenza ukuthi ke angakwazi ukuqhubeka nokuhlala kuleli, but ugirl uye waqhubeka wahlala. Ayi unesibindi nayo Annabella Rungu. Umnyango uthe uqhubekile esebenzisa ke iPassport yakhe yaseMozambique. Okay, so she was going around ngoba ngizwile ukuthi ubonakala eNigeria le bafethu eyoseka ingane yakhe shuthi besebenzisa ke eyaseNigeria eyaseMozambique. So ngesikhathi eshaqaka utholakale enengane encane ekaChidima kade ehlala nayo. Kwenzeka lokhu nje ekhasini ukuthiwa ke ngelakhe kuChida uChidima ubefaka isithombe ethi useKapa.
Like ngizibuza ukuthi girl, why did you do that? Yiyo lento engiyiblame ushidi umuntu, you keep putting your mother into trouble. Usekapa lapha nabangani niphumile nisikhiphile, uyapost uthini ukuthi uyazi ukuthi vele uzolandelwa uzodingakala kufuneka uma wakho about the ID issue. So why do all this nonsense? Why not lay low? Ungapost, ungasho lutho thula, you know what I mean? Kune video efakwe kuyona ke enkundleni zokuxhumana ke izinsukwini ezinhlanu, I think so, ezedlula iveza uChidima eseKapa. Lokhu kwenze kwaqubuka imvungeke kwabanye. Paul estatementeni esifakwe umnyango ubhekisisa ubuza ukuthi ungene kanjani kuleli nokuthi zingaki izigebengu ezifunwayo ezidlula mihla namalanga. Umphora Maphiri uthe umnyango awusebenzi, kungani kumele kube abantu basezinkundleni zokuxhumana abawenzela umsebenzi, ngoba every time abephakamela phezulu simply because social media said so. Something happened social media, kungasi social media uChidima babengeke bembambe, but ngoba kwavuka umsindo ka social media basebeyaqala kuma baphenya. I think in most cases that's what they do, abaziphakamela izinto kodwa kungavela kuvuka umsindo ka social media kuthiwe yeah you know sebeqala ke manje bayaphaka